Sanibona kwizimfundiso zikaNkulunkulu, isifundo sikaMoya oNgcwele. Bantwana baNkulunkulu, namhlanje ngiza enye indaba kade sixoxa noNkulunkulu. uNkulunkulu ukhuluma nami namhlanje mayelana nokusindiswa. Uthi kuyini ukusindiswa? Abantu ngabe bayazi yini ukuthi kuyini ukusindiswa? Mntwana kaNkulunkulu osindisiwe uhamba kanjani, wenza kanjani? So, uNkulunkulu mayeqhubeka echaza uthi once wathi ungumntwana kaNkulunkulu osindisiwe, once wasindiswa enhlizweni nasemphefumulweni, yini expectekile kuwena? Uthi uNkulunkulu 1, indlela ogqoka ngayo iyaguquka. Awusafani manje nomuntu ogqokisa okwanoma ubani, awusagqoki ngathi nje siyahamba siyothi ukugroover laphayana, sugqoka ngendlela enezotha nendlela ehloniphekile. Also indaba yokuhamba nokwenza, because manje angeke usenzisa okwabantu basezweni, angeke usahamba ngathi manje umuntu ongazazi ukuthi ungubani noma ufunani, nokuthi awuzazi ukuthi wamukele uNkulunkulu njengoKristu njengomsindisi wempilo yakho. Indlela yokukhuluma, bazalwane, ave ishayana indlela yokukhuluma, because umntwana kaNkulunkulu osindisiwe simuzwa olimini, simuzwa indlela akhuluma ngayo ukuthi lo mntwana wathola uJesu, wamamukela, kwaba uyena oba ngumsindisi wempilo yakhe. So uNkulunkulu uthi mangabe kukanjalo, umntwana kaNkulunkulu kufanele ukuthi abe ngcwele njengoba naye athi ungcwele. So if ever wena uthi ngumntwana kaNkulunkulu, you need to be holy just like the Holy Spirit. Kufanele uhambe ezifundisweni zikaNkulunkulu, akhathaleke ukuthi owesilisa noma owesifazane. Imithetho kaNkulunkulu 10 kufanele uphile ngayo, 10 commandments. Ungaphingi, ungebi, ungafakazi amanga. Yonke leyo mthetho kaNkulunkulu eseBhayibhelini kufanele ukuthi uyilandele, njengoba uNkulunkulu athi abanjani abantu abayobona umbuso wami na. Mangabe bembuza abafundi bakhe ukuthi banjani abantu abayobona umbuso kaNkulunkulu, kwathiwa abantu abenza intando kaNkulunkulu nabahamba ngemiyalelo yakhe. So ubuya lana kuNkulunkulu kunephutha noma kunento embi enziwa ilabantu abazibiza ngokuthi basindisiwe. Bantwana bakaNkulunkulu, ukusindiswa kusho ukuthi manje sekufanele kube kanjani? Kufanele wena uzazi noNkulunkulu nasebusweni babantu emhlabeni, fanele ube isithombe sikaNkulunkulu. Manje you need to be a mirror. Abantu bathi mabebuka wena babone umoya oyingcwele, babone ubukhona nobukhulu bukaNkulunkulu. So uthi uNkulunkulu lento eyenziwa ilabantu abazibiza ukuthi basindisiwe, bahambe bakhulume kabi abanye abantu, babahlulele. Ubani onamandla noma onelungelo lokuhlulela abantu? Bababize ngamadimoni just because bona bayahamba bayokhuleka emadlozini. Bababize ngokuthi baseyabantu nje abasadukile, abasanjanjani. Uthi uNkulunkulu abanalo lelo lungelo. Ngokwenza kanjalo noma ngokwenza lokho, sebeyaphuma emiyalweni yakhe, sebeyaphuma manje ezwini lakhe, sebelandela izimpambeko noma indlela uNkulunkulu angayifuni. So uthi uNkulunkulu luhlu usindiso, kuhle ukusindiswa, kodwa kukuhle kunjalo ukusindiswa. Akusiyo wonke umuntu owabelwe noma odalelwe ukuthi uzoba sidalwa sikaNkulunkulu esisindisiwe ngokuthi angakhuleki emadlozini. Ngicela ningizwe, angakhuleki emadlozini. Bakhona abantu abadalelwe ukuthi eyabo impilo izophila ngosindiso kusukela ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni. Bese kuba khona laba abadaleliwe ukuthi yebo, eyabo impilo izophila ngomsamo, ngedlozi, ngemvelo kusukela ekuqaleni kuze kuyofika ekugcineni. Uzothi uNkulunkulu uke wasibuza yini kukhona abantu abathi basindisiwe kodwa izimpilo zabo zi-stagnant, zimile, aziyindawo? Ngobani? Balandele indlela noma impilo noma imisomgomo ekungasiyo eyabo. uNkulunkulu goes hand in hand nemvelo yakini, ne-originity yakho, nokuthi wena ungubani, abantu bakini. Uthi uNkulunkulu simfuna ngendlela engasiyona. Awukwazi ukweqa umsamu nedlozi bese uyothi ufuna yena. Cha, wena ungubani? Nalaba abathi bona basindisiwe, there was okhokho nogogo babo ngemuva, kusho ukuthi basahamba kwi-bloodline, kwi-DNA yogogo babo. Kusho ukuthi kwakunogogo la ekhaya wayesindisiwe
wayesindisiwe, kwakunokhokho wayesindisiwe, so nami I'm expected ukuthi ngisindiswe. Mangabe kukuthi wena okhokho bakho nogogo bakho kusukela ekuqaleni abazange basindiswe, bebemazi uNkulunkulu ukuthi ukhona, kodwa bona bebekhuleka emadlozini, nawe qhubeka ngaleyo ndlela, ngoba once washintsha ilane wayongena elanini ekungasiye yakho, ile kuqala khona ukuguquka nokuhlupheka kwempilo yakho. Kunabantu abangenile laphayana bathi bayosindiswa, kodwa iy'mpilo zabo zimile, azilungi, azikhanyi, kuze kuphoqeleke ukuthi abahambe-ke manje ngobumnyama, ngama-back door, bayokwenza izinto lezi abazibiza ukuthi ubudimoni noma amadimoni. Kube khona abantu abalapha edlozini abathi noma benza, bephahla, benza yonke into, begquma, benza yonke into, kodwa still impilo yabo ingabi bikho right. Kudingekala ukuthi abahambe bayokhuleka laphayana bathole usindiso. Kusho ukuthi umuntu nomuntu kufanele azi noma ayazi indlela yabantu bakubo ukuthi beyihambaphi. Also mangabe usumamukelile uJesu, yiba ngcwele, yiba ngumntwana kaNkulunkulu ozothile nosithobile. Awukwazi ukuthi usukwamukela uNkulunkulu kodwa usakhuluma kabi, usabiza abantu, usabakhomba, usabahlulela, usabiza abantwana beNkulunkulu ngamadimoni. uNkulunkulu mangabe ekubona ukuthi awuyenzi intando yakhe noma ukwenza kufunayo, uyathula akuyeke, but ame ngokuthi ngelinye ilanga uyokwambuleleka ubone iqiniso. If kukuthi uyambona wena oseduze kwakho ukuthi akenzi kahle noma ngale ndlela uNkulunkulu ayifunayo, wena kufanele mkhulekele private, mcelele kuNkulunkulu, uNkulunkulu mkhombise indlela, muguqule. Musukuhamba uye kuye ujike usumthena umoya ukuthi manje kugcine sekungathi lolu kholo noma lensindiso ayisekho yinhle emehlweni abantu. uNkulunkulu ngowethu sonke, uNkulunkulu usithanda sonke ngokulingana, kodwa yithina esigcine sesenza ngathi uNkulunkulu baningi uNkulunkulu, just because mina ngenza ukuthi wena wenza ukuthi, kusho ukuthi wena wakho uNkulunkulu wrong noma wami right noma kanjani. Uthi uNkulunkulu asiyekeni leyo, kodwa asenze yena indlela afuna ngayo. Bheka-ke wena ukuthi uhamba kuphi, uhamba kanjani, ngabe le ndlela noma lolu hambo uhamba ngalo ilona yini olwakho, luyakuphilisa noma lukwenza kanjani. Kungenjalo guquka. Bese ukuthi wena uyakhuleka lapha emadlozini, akuchazi ukuthi wena uNkulunkulu awumazi noma awumamukelile. Phila ngobungcwele bukaNkulunkulu, still ulapho, khuleka, hamba uye enkonzweni, thandaza kuNkulunkulu, umcela akukhansela, ngoba ngale kwamadlozi kunoNkulunkulu. Amadlozi athola imiyalelo kuNkulunkulu, amadlozi athola imiyalelo kuMoya oNgcwele, nawo awakwazi ukwenza into ngendlela yawo, ayalalela njengoba ethi uMoya oNgcwele uyalalelwa and akathandi ubuyalu, uzwana nokuthoba nomoya oright. So if kukuthi wena uzothi just because wena uyakhuleka laphayana emadlozini bese uthi no, ayikho indaba kaNkulunkulu, nalapho usabheda, usabhimba. Asilandeleni imiyalo nezwi likaNkulunkulu.